Nithi nina amaNazaretha, umqali wendlela uIsaya Shembe, uNkulunkulu wafa. Kusho nina futhi nithi wafa. Kwangena uGalile, uJohannes uGalile wafa indodana yakhe. Kwangena uAmos Khula wafa. Kwangena uVimbeni Shembe wafa. Kwangena uLonda wafa. Kwangena uNyanyezi wafa. Kwangena uSunny Boy wafa. Kwangena uPhakama wafa. Kwangena uSizwe wafa. Kwangena uVuka wafa. Kwangena manje sekungena umduduzi manje lo yena ithi unyazi lwezulu nayo lindo ukufa uzofa ingake ehamba namabodyguards nje usaba ukufa nencoyincoyi nayo izofa. uNkulunkulu onjani ofayo? Nanku umbuzo wami. uNkulunkulu onjani ofayo noma oNkulunkulu abanjani abafayo? oNkulunkulu bamanga, oNkulunkulu bamacebo, oNkulunkulu boSathane, inkolo kaSathane. Uvumelana naye ubambathe njengoba ethi inkolo kaSathane ngoba nina oNkulunkulu benu bayafa banishiye emhlabeni, nife nibashiye emhlabeni. oNkulunkulu benu bayafa banishiye emhlabeni, nife nibashiye emhlabeni. Bafile inqwaba labe ngibabalayo kodwa nina banishiyile nikhona emhlabeni. oNkulunkulu benu ababe nani emhlabeni, nani nizofa. Bafile kumanje, abanye unyazi balishiye emhlabeni, incoyincoyi bayishiye emhlabeni. Anivule ingqondo-ke nikhuluma iqiniso ukuthi kahle kahle yini le nishumayeza abantu. Ningithukeke, nisithukeke the way nifuna ukusithuka ngakhona, ngoba vele inhlamba ngathi niyifunde ebhukwini, inhlamba ngathi nifundiswa khona lapha kumaNazaretha ngendlela nje nina enithukana ngayo. Sengathi inhlamba yenye yezinsika zobuNazaretha. Mongayithuki nje inhlamba olona iNazaretha eliphelele ngendlela nje nisithuka ngakhona. Ngiyabonga, qhubekani-ke ningithuke ngendlela enifuna ukungithuka ngayo. Ayinamatheli-ke mina kimi inhlamba, kodwa iqiniso ngizonitshela nje, abantu bazolazi, nithanda ningalazi. Ngiyabonga.